Sabingelele umuntu esekhaya kuyisabatha namhlanje ngithi-ke awuhlale-ke manje ulalele nayi inkonzo encane insizwa le uMthobi Simkhize ekhuluma ngoShembe esho ubukhulu bakhe uShembe uMnyanzi wezulu. Awuhlale ulalele. Siyababona abantu abathi uShembe umuntu. uShembe thina simazi owumuntu. uShembe thina simazi onguNkulunkulu. Wayesithe uNkulunkulu ingenxa yemisebenzi akayenzela abantu nathi akasenzela yona. Umuntu onjani ophilisa umuntu elele efike? Umuntu onjani othi mayifika ezofika lapha eqala kabusha kwamina amakhowa akhandeka ithempeli? Umuntu onjani owazi ukukhipha inhliziyo yomuntu edifakiwe esiyiwashi ebuyisele back ibuyele ibe inhliziyo njengoba idiyona? Wemadoda asimusa ukudlala ngoShembe uthi uShembe umuntu. Kodwa isikhathi esiningi iyinsizwa kakhulu egxeka uShembe. Vele noJesu wayegxekwa nakuqala, babemgxeka ngenxa ukuthi-ke bebona insizwa ukuthi-ke hawu insizwa efana nathi beyibona inyama futhi ifana neyabo, base bebona futhi ukuthi-ke akekho uNkulunkulu ongafana nabantu. Ingakho noShembe futhi bemgxeka bethi-ke uNkulunkulu onjani okwazi ukwenza izinto thina ezizenzayo. Ehlo sami sofika leso sikhathi lapho oyokhala khona wedwa esengekho umuntu ongakusiza kuleyo nkinga obhekene nayo. Esengekho futhi umuntu ongakusiza uze kusuleke amagama owakhuluma. Musani ukukhuluma kabi ngoShembe. uShembe uNkulunkulu, unyali lwezulu uNkulunkulu. uNkulunkulu munye emhlabeni. Upombele isitimi samampondo. Ngudla negula izinto zomkhambathi. uShembe oyingcwele. Uyena unyali lwezulu libuyile manje.